Mbukeli sikubingelele sikwamukele ezindabeni zehora lokuqala lezi ndaba nizethulelwe uNkosazana Dambuza Magubha nazo ezinohlonze emini. So there's 39 still unaccounted for. We have found some bodies. We haven't recovered them yet because they're very deeply trapped, and we're still focusing on finding live ones, but we will recover them, as we move on. Kulindeleke ukuba senyuke isibalo sabantu abadlule emhlabeni kulandela ukubhidlika kwesakhiwo besingaqedwa ukwakhiwa eGeorge eWestern Cape. Okwamanje bayisikhombisa abatholwe sebeshonile. You must remember what the evidence of the Labour Party is that they were being kicked off, so there'd be no evidence of uploading. Amaqembu amathathu okubalwa kuwo iLabour Party, iAfrican Congress for Transformation kanye neAfrican Alliance of Social Democrats anikele enkantolo yomthethosisekelo ezama ukuphoqa ikhomishana yezokhetho ukuba iwafake ohlwini lwamaqembu azongenela ukhetho lukazwelonke. Kulindeleke ukuba senyuke isibalo sabantu abadlule emhlabeni kulandela ukubhidlika kwesakhiwo besingaqedwa ukwakhiwa eGeorge esifundazweni iWestern Cape. Okwamanje bayisikhombisa uqinisekisiwe ukuthi baphangalele kanti babalelwa kwabangama-36 abantu abatakuliwe. Abezimo eziphuthumayo eWestern Cape bachithe ubusuku bonke bezama ukutakula abantu abasagqitshwe imfucuza emva kokubhidlika kwesakhiwo ebesakhiwa inkampani ezimele iNeotrend Group Ice Project. Obhekele ezenhlekelele kulesifundazwe uthi kusukela yizolo ebusuku bakwazile ukuhlenga abantu abayisithupha. In our work sessions early evening to 6 o'clock this morning, we were able to recover 5 live people. Sorry, in fact 6 live people. So there were the 4 people stuck in the basement, and we started getting the first ones out yesterday afternoon. So we were able to recover all of them alive. 3 of them were actually in very good shape. So then at 1:30 this morning, we recovered a woman out of the structure. She's gone to hospital. Yize kunjalo kepha uthi kulindeleke ukuthi isibalo sabaphangalele sinyuke njengoba kunezidumbu abangekakwazi ukufinyelela kuzo. So there's 39 still unaccounted for. We have found some bodies. We haven't recovered them yet because they're very deeply trapped, and we're still focusing on finding live ones, but we will recover them, as we move on. Kusenjalo uhulumeni waseWestern Cape uthi uzoqinisekisa ukuthi zonke izinsiza ezidingekayo emsebenzini wokuhlenga ziyahlinzekwa. We will make funding available. Whatever is needed, we need diamond cutters, if we need whatever, we've just got to make sure that, because that's why you would declare a disaster. But in the interim, it's not, that we're not talking about that. We're just making sure that whatever resources are needed are applied. Bangaphezu kwama200 abatakula abasebenza ngokungakhathali belekelelwa izinja ezihogelayo ukuqinisekisa ukuthi kutakulwa labo okungenzeka ukuthi basaphila. Abameli bamaqembu ezombusazwe ashiwe ngaphandle yikhomishana yezokhetho iIEC ekuthena angenele ukhetho elizobanjwa ngasekupheleni kwalenyanga namhlanje anikele enkantolo yomthethosisekelo ngenhloso yokuphosela inselelo isinqumo seIEC sokwabuyisela eceleni. Yize sekusele izinsuku ezingama-21 ngaphambi kokhetho, abaholi bamaqembu amathathu iLabour Party, iACT kanye neAASD bafuna inkantolo ilalele izethulo zochithwa kwamaqembu abo iIEC njengoba igcine isale ngaphandle ohlwini lwamaqembu azobonakala emaphepheni okuvota. Ummeli weLabour Party okuyiyona iqale ngokwenza izethulo zayo ekuseni namhlanje ubalule ezinye zezizathu ezaholela ekutheni iqembu lehluleke ukumelana nomnqamlajuqu owawubekwe iIEC. You must remember what the evidence of the Labour Party is that they were being kicked off, so there'd be no evidence of uploading. That's successful uploading. There'd be no evidence of uploading if in fact what happened is that you kicked off the system earlier. Amalungu abehluleli benkantolo yomthethosisekelo bebengagculisekile ngezinye zezethulo ezibekwe etafuleni abameli beLabour Party. On what basis can this court consider further affidavits? I mean, there are 2 cases in this court, which is the Bytes Technology case, and the other one just escaped me, it's in my notes. That's plainly say why there's a rationale for the rule, and why
there should be a substantive application, and why this court, as a rule, does not allow further sets of affidavits. Abameli beqembu iAct elasungulwa uAce Magashule nabo bazokwenza ezabo izithulu emzameni ukuthi inkantolo yomthetho sisekelo izwe udaba lwabo ngokushiwa ngaphandle kweqembu njengoba nalo lehluleka ukwedlulisa imininingwane edingwa yiIEC kusenesikhathi. Umengameli Cyril Ramaphosa usigxekile isikhangiso sokhetho se-DA esingundabuzekwayo wasichaza njengesokuvukela umbuso. uRamaphosa ubekhuluma ngenkathi kwethulwa ngokusemthethweni ihhovisi elisanda kwakhiwa lomnyango wazasekhaya kanye namahhovisi angomahamba nendlwana ayikhulu eMakopane eLimpopo. Umengameli uCyril Ramaphosa uchaza isikhangiso se-DA sokhetho njengesilwisana nombuso siphinde sihlambalaza izwe. Ivideo ye-DA iveza isithombe se-flag lakulilisha kancane kancane. Okhuluma kule video uthi lolu khetho olumayelana nokuhlengela kuleli njengoba libhidlizwa yi-African National Congress. Ekupheleni kwevideo kuvela isithombe sali iflag lakuleli nesiqubulo esithi Unite to Rescue South Africa. uRamaphosa uthi bonke abantu bakuleli fanele babumbane njengoba nje kunabantu abadlulele emhlabeni leli flag. Uthi isikhangiso se-DA asemukelekile. It is the most despicable political act that anyone can embark upon. Kusenjalo ungqongqoshe womnyango wezasekhaya uthi umnyango wakhe uzoqhubeka nokwakha amahhovisi ezibhedlela naseyinxanxatheleni zezitolo. Sesinesibhedlela ezingu-161 lapho esivule khona amahhovisi omnyango wezasekhaya. Sesizovula namahhovisi nasezinxanxatheleni zezitolo. Izakhamuzi zaseMakopane zikwamukela ukwakhiwa kwamahhovisi amasha kanye namaloli ngomahamba nendlwana. This Home Affairs, this space is too big and it's open. Because of that one, it was a little bit space. We are standing the whole day without chair, without anything. Umnyango usuphinde wethula imishini esebenza njengama-ATM lapha abantu abazokwazi khona ukukhipha izitifiketi ezahlukene ngokusheshsha. Bephinde befake izicelo zamapasi neze incwadi ezigunyaza umuntu ukuba eye kwamanye amazwe. Umholi we-DA John Steenhuisen uvikele isikhangiso seqembu lakhe sokhetho esibonisa iflag lakuleli elithungelwe ngomlilo. Uthi lokhu kwenzelwe ukukhumbuza abavoti ngobungozi bokuvotela i-ANC, i-EFF kanye ne-MK okhethweni lukazwelonke oluzobanjwa kule nyanga. Symbolism of that particular advert was that our country is on fire. We've got 42% of our people who don't have work, 84 people being murdered every single day, 7 out of 10 young people cannot get a job. We've got load shedding. Our country is literally on fire and we need to do something to fix it. And the advert shows exactly what that fixing requires. It requires people to vote for the DA. And that's why at the end of the advert, the flag is restored to its full glory, giving people the call to action in this election. If you want to rescue the country, you've got to vote for the DA. Umengameli we-EFF uJulius Malema utshela izakhamuzi zaseCastile eBushbuckridge eMpumalanga ukuthi zingavoti ngokozwelo mhla zingama-29 kwephezulu. uMalema ubekhuluma ngesikhathi ekhankasa nalapho egqugquzele khona izakhamuzi ukuba zivotele uguquko ukuze zithole izidingo zomphakathi. Izakhamuzi zaseCastile ziphume ngomningi zabuthana enkundleni yezemidlalo eHamashiko ziyolalela umholi wazo neyinethemba lokuthi iEFF iyithemba lazo lokugcina. uMalema uthi abantu kufanele bethathe umhlazi ngama-29 kwephezulu njengosuku lokuya kwinhlolo khono. The 29 of May. Uthi mhla ka-29 kuMeyi akekho lana kufanele aphuze utshwala. Uthi bayazi ukuthi bazobe bephuzile badayise izwe bephuzile. Uthi abantu abavuke bengaphuzile bazitshele ukuthi baya kwinhlolo khono. Uthi akekho umuntu okufanele aye kwinhlolo khono ephuzile. Uthi abaye ukuvota bavotele kusasa. I can't go to my interview. Kinwele byala. Qhube wathi imphumelo yokhetho iyo ezonquma ngekusasa labantu. Sisathi qhu ezitolo uma sibuya sizokuphathela udaba oluthi we have the law to uphold, enforce. We are duty bound to prevent, combat and investigate crime, not to participate in active politics.
Umkhuzi wamaphoyisa KwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi ukhumbuze amaphoyisa ukuthi akufanele azithole sezibandakanya nezombusazwe noma ekhankasela iqembu ngaphambi kokhetho lukazwelonke. Sikubingelele sikwamukele uma ngabe usanda ngena udabeni oluphambili besibike ukuthi kulindeleke ukuba senyuke isibalo sabantu abadlule emhlabeni kulandela ukubhidlika kwesakhiwo besingaqedwa ukwakhiwa eGeorge eWestern Cape. Okwamanje bayisikhombisa abatholwe sebeshonile. Mbukela sikhumbuza ukuthi lezi zindaba zikhona ku-YouTube naku-SABC Plus. Ngena kuzo uzicinge ngamagama athi SABC izindaba nakanjani uzosithola. Unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula uthi umholi weqembu le-MK uJacob Zuma usazobhekana nokuqondiswa kwezigwegwe malungana nokuphula umthethosisekelo weqembu. Yize isigcawu sisahlehlisiwe ngenxa yokubheka ezokuphepha njengoba sekusondele ukhetho lukazwelonke. Umbalula ukusho lokhu ngesikhathi eqhuba umkhankaso weqembu eNyakatho neTheku. Njengoba ukhetho lukazwelonke selisemome, amaqembu ezombusazwe abonakala zinkalo zonke enxenxa abantu aphinde ezwe nezikhalo ezikhona emphakathini. Enande idume ngegameko zobugebengu, unobhala jikelele we-ANC uFikile Mbalula bamtshele ngey'nselelo ababhekene nazo. Thina lana isihlupha kakhulu ugesi namanzi. Njengoba ugesi namanzi kungekho nje. Simpintshene nomsebenzi awutholakale, angikwazi ukubakhela ngoba nabo abasebenzi imali ayikho. Ekhuluma nabantu ukuba kule ndawo uMbalula uchazela izakhamuzi ukuthi isibonelelo sika 350 wamarandi sabahlwempu sizolulwa. We are implementing now even the 350 we are transforming it over time to basic income grant. Umbalula uthi umholi we-MK uJacob Zuma usazovela phambi kwekomiti le-ANC ukuqondiswa ukugwegwe. So what they thought they will get out of the disciplinary process at Luthuli House, violence, anarchy, and turning our headquarters into a spectacle of anarchy, it doesn't mean the DC against Zuma is postponed forever, and that is he will never be disciplined. He will be disciplined. Umbalula uthi inhlangano yakhe inethemba lokuthi izophinde inqobe ukhetho. Ey'ndabeni za-SABC nginguvusi Khumalo eThekwini. Kusenjalo umakadebona we-ANC owayengunduna weGauteng uTokyo Sexwale uthi kusezandleni zabo ukuhlenga iqembu elibusayo. Usho lokhu ngesikhathi ekhankasa eKatlehong eGauteng. Umakadebona we-ANC owayengundunankulu waseGauteng uTokyo Sexwale useqalile ukukhankasela leli qembu. Nokho uthi lisengcupheni ngenxa yezinto eziningi elizenzile ezingalungile kule minyaka edlule. When your home, your father's home is on fire, you don't do gabaza and ask what's happening. You take the bucket and join all others and we douse the flames. Then we can talk later under the mile. What caused the problems? But for now, when you're a soldier in the trenches, as Chris Hani was, when there are problems inside your family, they can wait. The house is on fire. Lowesifazane omusha ozobe evota okokuqala uthi uzolivotela iqembu elibusayo kodwa unethemba ukuthi ukuntuleka kwamathuba omsebenzi entsheni kuzoxazululwa. I hope as I'm going to vote for ANC is that we as young people we get opportunities, jobs and able to study. NSFAS doesn't give us problems. Kuleli sonto ANC ihola umkhankaso wokhetho nawo wonke amalungu esigungu esiphezulu se-ANC KwaZulu-Natal. Nokuyisifundazwe ukhongolose ubhekene nencindezi kuso. Iqembu lezombusazwe womkhonto wesizwe selinxuse ukuba behlise umoya abalandeli bayo kanye namalungu alo. Lokhu kuza emva kwemizamo yomsunguli walo uJabulani Khumalo yokuthi ikhomishana yezokhetho i-IEC isuse uZuma esikhundleni sokuhola iqembu. Leli qembu selisole umsunguli walo sekhonjwe indlela uJabulani Khumalo ngokuzama ukucekela phansi iqembu ngokubhalela ikhomishana yezokhetho i-IEC ecela ukuba lowo owayengumengameli uJacob Zuma asuswe ngokusheshsha kube nobuso nasekube nomholi womkhonto wesizwe. Encwadini yangomhlazi 5 kwephezulu uKhumalo uthi uZuma kuzo zombili lezi ikhundla ngokungeke emthethweni. Emva kwalokho ikhomishana yezokhetho ikhipha isitatimende iqinisekisa ukuthi itholile incwadi evela kuKhumalo
Le commission ibisiqhubitha uZuma uyena obhaliswe njengomholi weqembu umkhonto wesizwe yaphinde yagcizelela ukuthi ngeke iqhambukele indaba zamaqembu ezombusazwe. Leli qembu elisanda kusungulwa liphindela solukhumalo ngokuba nobudlelwano obuqinile nezinye izikhulu zekomishana yezokhetho. Kusenjalo ngokusho kaKumalo encwadini leli qembu walisungula ngonyaka odlule walibhalisa mhla ziyisi7 kuMandulo khona enyakenye. Kodwa nje ngaphambi kokuba libhalise waqala wafuna iseluleko sezombusazwe kuZuma. uZuma waphinde wasiza emalini ezizosetshenziswa ekubhaliseni iqembu okwakuyimali eyizi7,750 zamarandi. Ukhomishana wamaphoyisa eKwaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi uthi asikho isidingo sokukhumbuza umbutho wamaphoyisa ukuthi ukhakasela nanoma yiliphi iqembu lezombusazwe kuphambene nomthetho. Futhi uma kukhona ilungu lalombutho elitholakala lizibandakanya nalokho kuzofanele lishiye ngokusheshsha kulomnyango. Umkhwanazi ukusho lokhu ngesikhathi ethula uhlaka oluzosetshenziswa ngasohlangothini lwezokuphepha njengoba sekusondele ukhetho lukazwelonke. Ukhomishana wamaphoyisa kwaZulu-Natal uNhlanhla Mkhwanazi uthi kuzojutshwa amaphoyisa ngaphezulu kwezinkulungwane eziyishumi ngesikhathi sokusingathwa kokhetho lukazwelonke. Umkhwanazi uthi amaphoyisa azokwelekelela ukulawula ubugebengu ezindaweni ezahlukene futhi kube nokuthula kanye nozinzo. Unxuse amalunga lombutho ukuba aqaphele uma esebenza. As police officers, we serve South Africans through the government of the day. If the political landscape changes after the 29th of May 2024, there will still be the South African Police Service. And police officers will serve in that administration as if nothing has changed. We have the law to uphold and enforce. We are duty bound to prevent, combat and investigate crime, not to participate in active politics. Police officers who want to be politicians are more than welcome to surrender the blue uniform of authority and wear the colored t-shirt of their choice. You just cannot be a police officer and the politician at the same time. Umkhwanazi unxusa amaqembu ezombusazwe ukuba emukele futhi ahloniphe imiphumela yokhetho. Our plea is for politicians to ensure that intra and inter-political differences do not escalate to the commission of crime, such as murders and other violent crimes, as we all have observed in the past. We have seen enough bloodshed due to intolerance in the political sphere. The task team on political killings will continue their good work of pursuing those who thrive at the expense of other people's blood. Umkhwanazi uthi uzoqiniswa isibalo samaphoyisa ezindaweni eziyingozi ezinsukwini ezandulela ukhetho. Umkhandlu dolobha iTshwane uhlanganisa uhlelo lokuqinisekisa amandla ogesi ukuze izakhamuzi zingabi nenkinga yamandla. Liphinde lihehe nabatshalimali enhloko dolobha. iTshwane izibekele umnqamlajuqu wokukhiqiza amandla angangenkulungwane yama-megawatts ngaphandle kwe-Eskom ngonyaka ka-2026. Umkhandlu dolobha iTshwane uphembela izakhamuzi zawo ikusasa elinozinzo lwamandla futhi ukholwa ukuthi lokhu kungenzeka ngokusebenzisana nezinhlaka eziningi ezizosebenzela ukuthi lo mkhandlu unganciki kakhulu ku-Eskom. It is essential that we build capacity independent of the national government energy utility. Even though we've had a couple of days of continuous no load shedding, the key question really is what happens after the election. Lelidolobha lifuna ukuba namandla azokwazi ukwelekelela ukuthuthuka komnotho nokubeka iNingizimu Afrika endaweni ephakeme embonini yezokukhiqiza. Licabanga nokubuyisa ezinye izikhungo zalo zokukhiqiza amandla ngokusizwa imboni ezimele nokuyinto elikholwa ukuthi izoyilekelela ukwazi ukuzimela ngokwezamandla. We can locate some of those manufacturing facilities here, given that we are also a hub for the automotive sector in this region. Leli dolobha linethimba lezamandla ngaphansi kwenhlangano yezokuthuthukisa umnotho yalo. Leli thimba belisebenzisana nemboni yezamabhizinisi ukungenelela enkingeni yamandla emkhandlwini. We are providing the environment within which businesses can take long-term investment decisions and in which businesses take a different, more guaranteed view on future environment within which they operate. iTshwane ikholwa ukuthi yonke lemizamo izoholela nasekwehleni kwentengo yogesi nokuzohlisa ingcindezi kosomabhizinisi kanye nabathengi kulesi sikhathi esishubile somnotho.
Le dolobha lizosingatha ingqungquthela yalo yokuqala ezamandla kusukela mhla ziyi-19 kuNhlangulana ize iphele mhla zingama-20 kuNhlangulana kuwona lo nyaka. Unobhala jikelele we-UN u-Antonio Guterres unxuse uhulumeni wakwa-Israel ukuthi unqande ukukhula kwempi eRafah eGaza futhi uzibandakanye ngendlela eyakhayo ezingxoxweni eziqhubekayo malungana nesivumelwano sokudala ukuthula emazweni ase-Middle East. Unobhala jikelele wenhlangano yezizwe u-Antonio Guterres uthi njengoba ziqhubeka izingxoxo zokudala ukuthula kumazwe ase-Middle East kungaba ishwa uma zigcina ngokuba yizeleze. It would be tragic if weeks of intense diplomatic activity for peace in Gaza yield no ceasefire, no release of hostages, and a devastating offensive in Rafah. I reiterate my appeal for both parties to show the political courage and spare no effort to secure an agreement now, to stop the bloodshed, to free the hostages, and to help stabilize a region which is still at risk of explosion. Uxwayise ngokuthi ukuvalwa kwezindawo ezingena eRafah kanye naseKarim Shalom kwenze isimo sasibi kakhulu kunakuqala njengoba izinhlangano zosizo zixwayisa ngokungakwazi ukufinyelela eGaza. They must be reopened immediately. Just to give an example, we risk running out of fuel this evening. I urge the government of Israel to stop any escalation and engage constructively in the ongoing diplomatic talks. After more than 1,100 Israelis killed in the Hamas terror attacks of 7 October, after more than 34,000 Palestinians killed in Gaza, haven't we seen enough? Haven't civilians suffered enough death and destruction? Make no mistake, a full-scale assault on Rafah would be a human catastrophe. uGuterres uphinde wanxusa amazwe anethonya kwa-Israel ukuthi enze konke okusemandleni awo ukunqanda inhlekelele eyengeziwe eGaza. Sizibeka lapha ezehora lokuqala emini siyabuya futhi ngehora lesikhombisa umusa wenkosi ube nani lonke.